Mr. Friday mfethu ngibingelele kuhlelo olukhulu lwakho Mr. Friday. No, lezi ngoma zowu-2 mfethu uma uzilalela zikhuphuka kakhulu, kodwa uma ubheka kuleyo mthandeni ahamba khona nomcebo zikode sekuyakhombisa ukuthi akasamthandi lo muntu usefisa ukuthi emshiye. So uma ubheka kule akanoma kukhona sekuyakhombisa ukuthi usethole uthando olusha, unamandla, unamalanga. Uyayibona, ulalele kahle uzoyizwa lena futhi uzosho ukuthi ngikutshelile ntanto. Ngibingelele ku-Mr. Friday. Yabona ukuphawula kwami ngalezi ngoma embili zikaMthandeni. Hayi, igushi, hayi. Ngibonile amagalande, hayi. Yona impela ngaphezulu kuneshephisi, hayi. Hayi gushi yanga phambili. Ngibona top 10. Wo. Izodlela nje amahlanga uzobona nje. Ngidlulisa ukubingelela lapha kwizwi lamaciko. Ngizocela ungazivezi nje igama ukuthi ngubani, kodwa ke engikuzwile lapha nokuthi lezi ngoma iqhawe likwazile ukubhalansisa kangokube likhiphile ingoma yomlayezo, laphinda futhi layikhipha ingoma yokujabula ngoba yabona le ngoma le esigushi ingoma yokujabula nje bese kuthi le ngomlayezo. Kodwa nje engingakusho ukuthi umhla ka1 awubhaso phela kule ngoma le ethigushi shephisi ejezini ngiyayibona nje nayo ngomlayezo wayo, kodwa le igushi hayi na kanjani yawunqamula unyaka yango. Sikubathatha bathi seliphindela duma lelo Zulu, izulu elidume kwa Zulu Natal kwavele kwanyakazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke ijikelele. Kamalo ngike ku-Mr. Friday abantu ilolu hlelo ilezinhlelo. Uyazi nje nawe mfethu akufanele ngichaze kakhulu, uyazi le ndaba, uyangazi nje ngingubani, ake ngiqalelana ke mfethu. Ngiyathatha leli thuba ngokukhulu ukujabula nokuthokoza nokuthobeka. Ngiyabingelela kube namlaleli wami omuhle engimkhonzile nobalekile. Ngale ngomosha isikhathi okuyale nalena indaba la engifuna sikhulume iyona le ndaba le. Indaba inalezi ngoma zikaMthandeni, uSK, uManqele, umuntu wabantu, umculi kaMaskandi. Indaba inegushi featuring Mahu. Indaba ineshephisi ejezini featuring uNomcebo Zikonde. Uyabona umuntu ongayiboni lenqolo ukuthi ibhekephi. Ngiyacabanga mina mlaleli wami angeke akasophinda bone umuntu osathi mayidlala uMaskandi acabange enye into. Ngiyacabanga mina ukuthi akasophinda bone umuntu ofethu mlaleli igushi featuring Mahu. Ngisaba nokusho ukuthi igijima ngaziphi inombolo kwa YouTube. Uyabona le ngoma njengamanje igijima ngenombolo. Manje ngisaba ukuthi ngizosuke ngiyisho bese uyahamba uyobheka uthole sekwenye into ngoba iyagijima le ngoma. Ngicela uma uqeda kubuka le video uyoyichecka lezi ngoma zombili, ishephisi ejezini featuring Nomcebo Zikonde, igijima ngama views amaningi lapha kwa YouTube. Angazi mina soyithini le ndaba into mayisinje nithi 1 mlaleli ngimkhonzile ngimthandayo mina ngazi soyithini le nto le esivelile ngapha. Hey bafethu mlaleli mina ngicela sixoxe le ndaba njengoba uyizwile insizwa eyeza Paula masiqala uhlelo. Ake ngibonge kulezo insizwa lezo. Mlaleli mina ngibona umculo kaMaskandi ususezingeni eliphezulu ngalendlela engalinganiseki, ngalendlela engachazeki. Uyabona lezi ngoma zombili noma lezi ngoma ezibili zikaMthandeni zikutshela ukuthile, zikutshela something, kunento ezikhulumayo kuwena. Mina ngangazi ukuthi uMaskandi kuyoke kube nesikhathi lapho khona unjena. Ngangazi ukuthi uMaskandi umculo kaMaskandi kuyoke kube njena. Yayizwa lento
uyabona mangibheka lasuka khona noma la uMaskandi usuka khona hayi ngiyamangala mangithatha ngibhekisa amehlami emuva indlela abantu abebewuthatha ngayo nangendlela abebebuka ngayo abaculi bomculo kaMaskandi ngisho abalandeli bakhona makhulunywa ngebhinqa ngalezi zikhathi bekuvele esinye isithombe kwabanye abantu kodwa bheka manje wathi ngiyibhinqa kuvela into eningi ezinhle ukuhlanzeka ukugcokama ukuyithanda ulwazi imfu ngingachaza kushona ilanga abekho abantu abahleleke njengamabhinqa nami ngibhinqa nginsizwa phansi lemsinga ngizalwa amabhinqa ngikhule ngabona uMaskandi sikhule ngawo uphile egazini mayidlala ingoma nje kuvele kuvuka usinga kodwa bafethu ngifuna ukuthi mina ngangazi ukuthi kuyoke kube njena ngelinye ilanga ngangazi uyayizwa lento mina ngangazi ukuthi kuyoke kube njena ngelinye ilanga sidlanda abaculi bamanye amagenre bengene khaqa kuMaskandi bakhipha ubisi bakhipha isinanqa sento kanza kwetha ke sikhulume nendaba uyabona uma sikhuluma ngoNomcebo Zikode talented liyangane idumile liyangane mangakhuluma ngaliyangane ke kungavele kuphele kwa data lakho uyabona masikhuluma ngoma who talented liyangane idumile liyangane mina ngangazi ukuthi kuyoke kube njena ngelinye ilanga kumculo kaMaskandi hayi wewe umlaleli akawusho wena mlaleli wawazi ukuthi kuyoke kube njena kulomculo hayibo nganza kwethu mina njengamanje ngifisa ukwazi into eyodwa njengamanje kwena mlaleli iyiphi ingoma engaphezulu kwenye futhi kungani usho njalo ake sixoxele indaba ngicela sikhulume mina ngisazi ngisayibathe ngithi ngala nanzi ishape isejezini ngisabathe nje ngalana nanzi gushi hayibo ezolento mina ngicela sikhulume le ndaba iyiphi ingoma engaphezulu kwenye futhi kungani usho njalo engabe ishape isejezini featuring Nomcebo Zikode noma igush fit mahu awukhulume nami lapha kwi-comment section ake sixoxe kuyintokozo ukuxoxa nawe yazi phela ngikukhonzile wemlaleli engabe iyiphi ingoma engaphezulu wemlaleli ubona lezi ngoma zizohamba ibanga elingakanani uyazi ke phela kuningi lemculweni kuningi okwenzakalayo ake sixoxe ubona lezi ngoma zizohamba ibanga elingakanani uyazi ukukha nje phezulu okwenzeka emculweni uyazi ukuthi njengoba sibheke eqedeni lonyaka noma sesuphesa lonyaka ekuhlukaniseni lonyaka i-top 10 yomsakazo omkhulu iAfrika yonke number 2 umhlaba wonke jikelele umsakazo uKhozi FM une top 10 kanye neminye imsakazo engabe uyazibona yini lezi ngoma zingena phakathi ku-top 10 engabe uyiphi ngokubona kwakho mawubona uma zingena zombili iyona kuyiphi ezosithatha isibeke ku-2025 awukhulume nami ubona zizokwenza muphi umonakalo uyayibona yini zinyakazise ezinye insizwa uyabona yini zinyakazise ezinye intombi ezobe ubona kuzokwenzakalani makuthiwa kunengoma eqhathwe nengoma kaMthandeni noma yenye yezingoma zikaMthandeni engabe siyazibona yini lezi ngoma zephula irecord lengoma enkulu kaMthandeni featuring Lwandlunkulu lengoma ethi Paris ehlele ku-25 million nangaphezulu njengamanje ngikhuluma nawe engabe iyona yiphi ezogila izimanga mina ngibona iSouth Africa ngivuma futhi angazi bafethu kuvuma iAfrika yonke angisho futhi angichemile angithathi ihlangothi kodwa la ngizoveza umbono wami ngokuqeda kwenzeka njengo Mr Friday wabantu
Niyazi ukuthi mina ngingubani? Ngingoweni, umsakazweni onikhonzile. Ngezwa lento. Uthini umlaleli ongikhonzile. Uthini? No bafethu ake sidibane lapha na kuma comment ngicela ke sikhulume le ndaba. Uyabona mangakukhela nje phezulu kune comment ka MPZ the producer ubevuma ke la wathi ubevuma lengoma ka Mahu ethi lengoma ka Mthandeni featuring Mahu ethi igushi. Uthe lapha no MPZ uyabona ke le it's a smash hit njengoba ngikutshela ukuthi kuvume noma kuvuma iSouth Africa, iAfrica yonke kulezi ngoma eziphumile zale ndoda kaMthandeni uSK wabantu. Bafethu asidibane kwi-comment section sixoxe le ndaba. Le ndaba idinga ukuba sixoxe, ayidingi ukuthi siyeke. Le ndaba idinga sixoxe. Ngibone no Dr Bone lapha kwa Facebook nawo ke waphawula wathi bhuti omdala nisebenzile namaqhawekazi. Mr Friday mfethu ngibingelele kuhlelo omkhulu lakho Mr Friday. No lezi ngoma zothu mfethu mawuzilalela zikhuphuke kakhulu kodwa mawubheka kule Umthandeni ahamba khona noMcebo Zikode sekuyakhombisa ukuthi akasamthandi lo muntu usefisa ukuthi emshiye. So uma ubheka kule aka noma who khona sekuyakhombisa ukuthi usethola uthando lusha lunamandla lunamalanga. Uyayibona awulalele kahle uzoyizwa lento futhi uzoshuthi ngitshelele ntanto. Ngibingelele ku Mr Friday. Yabona phawula kwami ngale zingoma ezimbili zika Mthandeni. Hayi, igushi, hayi. Ngibonile amagalante mina, hayi. Yona impela engaphezulu kuneShepherd's, hayi. Hayi gushi ihamba phambili. Ngibona top 10. Wo. Izodlela nje amahlangu uzobona nje. Ngidlulisa ukubingelela lapha kwizwi lamaciko. Ngizocela ungazivezi nje igama ukuthi ngubani kodwa ke engikuzwile lapha nokuthi lezi ngoma iqhawe likwazile ukubalansisa kangokube likhiphile ingoma yomlayezo laphinda futhi la ikhipha ingoma yokujabula nje ngoba yabona le ngoma le ethi gushi ingoma yokujabula nje bese kuthi le idle ngomlayezo nje kodwa nje engingakusho ukuthi umhla ka1 ubhasope la kule ngoma le ethi gushi Shepherd's ejezini ngiyayibona nje nayo ngomlayezo wayo kodwa le igushi hayi na kanjani yawunqamula unyaka yango. Kama lami ngingumr Friday abantu ngilandele kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Mr Friday wabantu ungaxhumana nami ku WhatsApp 076 373 3113. Kuningi esingakwenza ndawonye nesingaxoxa kuphumelele masindawonye. Ngeke ngikhohle ukuthatha leli thuba ngibonge ngokuthi wena mlaleli ukhetha ukuhlala nami ungabusagudluka uhlale ungivakashele uvakashele amavideo ami la ngizosebenzela wena ngokulethela zonke ihamba phambili. Sineyinhlelo ke ezimbili njengamanje ilolu hlelo bese kuba nohlelo iUntold Story lapho khona kusuke ulethelwa khona izingxoxo isikakhulukazi nabantu abasendimeni leyo zobuciko. Luvakashele noma njengamanje ngisapheka ngisathulula ngoba ngifuna ukulethela into eseqophelweni phezulu. Kuningi okusazokwenzeka namhlanje ngicela nje ukuthi uyishele ihlombe ngokuthi uhlale nami. Ngiyabonga kakhulu namhlanje ngiyathemba ukuthi nakusasa kuzophinde kube nje. Danko mlaleli.